Seyiqedile razo yami. Bingelela ababukeli emakhaya kuzo zonke iy'godi ney'ceme lesakhele ngaphansi kwazo la eSouth Africa. Ngifisa ukudlulisa nawo umsebenzi wami engiphila ngawo osofa wamabhentshi, amabhentshi ey'moto namabhentshi okuhlala emakhaya. Uma ufuna ibhentshi amabhentshi amahle ohlala endlini uyawathola khona la phakathi. Nabo osofa, uma ufuna osofa yonke inhlobo kasofa la uyayithola la kuthina. Noma kuthiwa ufuna osofa unamasofa bagugile, noma kuthiwa mhlawumbe bagugelwe zipringi, bagugelwe zindwangu, osofa masabathanda siyabalungisa babe basha. Noma ngawuthiwa ukuphi sihamba sifike lapho-ke thina sibe sekwenzela umsebenzi ukushiya u-right. Sihambe sijabulele and siyawafisa ama-custom sosebenzisana kahle ama-custom, siwanika umsebenzi ngendlela e-right ama-custom. Kuso sonke isikhathi ama-custom thina siyawahlonipha. Phela ama-custom ngiyafisa ukuthi ningixhase nami ngiwuthole umsebenzi ukuthi ngiphile ngondle iy'ngane, ngondla nginyuse nebhizinisi ingabe elincane libe likhulu. Siza abantu abaningi, kunabantu abaningi abangasebenzi umsebenzi ayikho. Umsebenzi uyabadinga abantu ngizobambisana ngomsebenzi. Inkinga-ke ngingabo ngithole umsebenzi. Namba yabangithola khona-ke ithi 072 613 24 66 072 613 24 66. Inamba yami leyo ngithola yona, ngiyabonga.